Siyabingelela mbukelo khona ekhaya ubingelela komthaza mina Pitritief Mpumalanga emagumbini amanomhlaba. Nkosi yamakhosi Jehova namandla amongcwele emokuphila siyakhulekela Nkosi yamakhosi. Aphakama ithunywa zonke nedlozi Nkosi yamakhosi. Isipho ukuphila isikhanyisela. Wonke umuntu ombule emakhaya nje manje Nkosi yamakhosi bakabe lenhlanhla bese yaphumelela egameni lika Jesu. Ngongcwele babe nkazimulo. Mabe kuhle njalo emagumbini amanomhlaba. Amen. Mbukelo khona ekhaya ngiyakhulekela futhi ngiyakhulekisa themba bese yakholela. Ngikhona eGoli ke5 August ekseni ngo8 funa imseshabangu enombolweni yakhe imbukelo khona ekhaya kwazi ukungithola kwazi ukubhuka ubhalise phasi sefike sihlole thole iwasho ubusiseke lokho zilunge ziphambili wathi phasi imbukelo khona ekhaya impilo yakho ungayibukeli phansi. Ngifuna ukubheke izinkinga abantu eqaba ukuthi babhekana nazo bakuthiwa bahlezi nje noma bafuna ukusa impilo zabo. Ukuthola ukuthi kuthiwa athi umuntu wemoya noma umuntu olaphayo ufuna wenza umsebenzi eKomalume wakho eKomama wakho uthi uyafika control kumalume omncane afune umalume omdala athi umalume omdala ekhaya udadewethu waphuma liwoke so yabakala ukuthi ubushala umsebenzi ekhaya ufuna kwenzakala elithile kodwa ke yenzani bafowethu nizobona le date efike ekhaya ingangixaki vele kuphambana impela ke bagcile abantu beze imisebenzi kuphi ebuchashweni izisebenzi kuphi le labagale khona bangabantu besilisa noma lapho baganwe khona phambana into ethi ngqi ngoba idlozi kulokho ekhaliyalwa kwasifaka isiphandla esikasola somsebenzi owenziwe kuphi ekhayakini nasifaka isiphandla somsebenzi okenziwa kuphi eKomama wakho ngoba uzoba nenkinga uyasitheka isiphandla estradini asitheka isiphandla kuphi na kuphi isiphandla usifakelwa ekhayakini noma eKomama wakho umkwelo khona ekhaya weshisa iphepho ebuchashweni ayishisa iphepho esigageni khisa namakhandlela ema emfuleni kepha isiphandla usifayela ekhayakini noma eKomama wakho noma kakho bukelo khona ekhaya itiya ezikaphezulu kwamandla manje seyilandwa ngabantu bayifake kuphi empilweni zabo abantu bafaka iphandla lapho ngamanye abafaka khona iphandla ngokuthi athi umuntu uyenza umsebenzi ekhaya athi umkhulu wakho uyafona umkhuzo noma amakho ufanya bomalume wakho babhekele phambana izinto vele cishe ikhanda emveni kwalokho kunzima lapha phandle mbukelo khona ekhaya wabale uweze thole ikhandlela elimhlophe shisa iphepho nje kancane inkosi ngisize ngiyafisa ukuba phumelela ngikhona ke bile thazi labini Pitritief kubalaka ngiyatholakala soza ngamanzi like isithuya sifuna ukusako ungena emanzini ephophomela ngiyokhuleka lo yize sebusika yongena phakathi emanzini sengibiziwe ngiyokhuleka phabise emandla mbukelo khona ekhaya manje ubona lapha ekhaya kunendlela ekhona lapha ekhaya lashisela khona iphepho la sicela ukuba kukhanya into zakho mbukelo khona ekhaya ziyakhanya mbukelo khona into zakho njengamanje lapha nathi iphepho la ikhona la ifike sicele khona siphaphathe sicele ugogo nabomkhulu bakhaya